Siyanibingelela, sika-Dr. Gumgum. Sesithi asibuye, sithi asibonge kini nonke nina enihambisana nathi, nenibambisene nathi. Ubuhle esinenzele khona, siyakubona ukuthi niyakuvuma, niyakubona. Sithi asibuye-ke namhlanje. Kune-concern esinayo kubantu abangakafiki la ekhaya, nabasezayo, nesi-understand-ayo ngezinto ezenzeka e-South Africa. Noma singakhulumi-ke nomuntu ose-South Africa kuphela, ngisho kuphi nendawo. Sifisa ukukhuluma nomuntu one-challenge yomsebenzi, noma umuntu ofuna ukubamba izinga lomsebenzi wakhe noma itoho lakhe ukuthi lingapheli. Kukhona usizo olutholakala la ekhaya, eke kube ikhubalo lomsebenzi. Lisiza kuphi leli khubalo lomsebenzi? Emsebenzini kuye kwenzeke nje uthole ukuthi wenza into encane, noma ngisho ukuthi ngithi abantu aba-improve ukwenza amaphutha noma ukwenza izinto budedengu noma wrong noma negligent, no. Kodwa kuyenzeka umuntu uthole ukuthi wenza nje into emsebenzini ethize. Leyo nto ayenzile emsebenzini ngobuncane bayo bese iyaphenduka iba into enkulu. Sithi-ke uma unenkinga enjalo noma uzibona ukuthi ungahle ube nenkinga enjalo noma ungakafiki enkingeni enjalo, ikhona into ekwazi ukusiza la ekhaya yokubamba ukuthi umsebenzi owenzayo umukeleke emsebenzini, uthandeke emsebenzini, uvikeleke futhi emsebenzini, uvikeleke futhi nasemoyeni emibi. Sesinemoya emibi kakhulu esiphila ngaphansi kwayo, ekwazi ukujika izinto zabanye abantu. Uthi usalindele lokhu, ubona abantu sebekushintshela, uthi usalindele leso simo, ubona izinto engasahambi ngendlela othanda ngayo. Sithi-ke uma ufuna usizo olunjalo, ungalithola la ekhaya. Ngiye ngathanda ukwanda-ke kumavidiyo ukuthi usizo luba kanjani, lusebenza ngayiphi indlela. Ngiyacela umuntu ukuthi angi-inbox noma angisebenzisele uWhatsApp sikwazi ukukhuluma naye. Ngiyacela kuWhatsApp ngoba ngisebenza ngabantu abaningi. Uma kwenzekile, ngiyocela ungenzele i-VN. I-VN iyayibe easy ukuthi sikwazi ukuphendulana. If ungakwazanga ukungifonela, ukwazi ukuthi uthole usizo olunjalo. Kuyenzeka-ke uthole ukuthi ezinye indlela zosizo lutholakala la ekhaya, uthole ukuthi lidinga iy'nsuku ula ekhaya, njengezinye izinto esiyezenze la ekhaya zokusiza, especially izinto zamabhizinisi noma nezinto ey'nemfihlo zey'mali noma nezinto nezimo zemndeni ngokujula kwazo nangokubambisana nabanye nabanye. Sicela ukuthi umuntu asinikeze iy'nsuku ngala ekhaya. Uma usifuna ukuthi uzothola usizo olunjalo, uyawusifonele. Inamba yethu iyo lo yibona esikrinini, ithi 071 299 999 noma 084 266 7000. Ikwa-Dr. Gumgum. Uma kwenzeka ungangitholi efonini, ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uyangifonela, uthole ngisebhizi nabanye abantu engikwazi ukubasiza noma engisizana nabo. Ngiyocela ukuthi ushiye i-VN, uyobe usukwazi ukusizakala lapho. Nanawe-ke unenkinga, ngisho ungekho la eduze kwethu, siyakwazi ukukusiza ngisho ukude. I-distance ayiyona i-issue kumuntu uma esuke efuna usizo la ekhaya. Siyakwazi ukumsiza umuntu even telephonically, no matter how far. Khona indlela esikwazi ukwenza ngayo ukuthi asizakale. Kanjalo futhi umuntu onqenayo ukuza la ekhaya ngoba we are based eGauteng eBhenoni, siyakwazi futhi ukumthumelela amakhubalo akhe. Kuya ngayo ukuthi yiphi indlela ayithandayo. Uthanda ukuza straight lapho esisebenzela khona noma uthanda ukuthi simthumelele, kuyenzeka lokho. Kodwa besikhuluma ngakho-ke namhlanje. Besikhuluma ngomuntu ofuna ukuvikela umsebenzi wakhe. Besikhuluma ngomuntu one-challenge emsebenzini, mhlasimpe bamlwisa, mhlasimpe baxabana naye, noma ujikelwa ama-subordinate akhe, noma ujikelwa abantu asebenzisana nabo noma abambisene nabo emsebenzini. Lukhona usizo. Asisho ukuthi sipromote ukuthi wenze kabi emsebenzini, kodwa sithi uma iphutha selenzekile noma uma ubona ukuthi kunento ongayitholi kahle engasahambi ngendlela ekumele kube yiyona, khumbula ukuthi umsebenzi uyisinkwa sakho sempilo. Khumbula ukuthi umsebenzi ikhona kuvikeleka kwakho. Khumbula ukuthi umsebenzi isona sinkwa onaso ophila ngaphansi kwaso. So kunalento-ke enokwenziwa abantu
abathi mase benama-challenge emsebenzini ukuthi ngisho ngawuyeka lo msebenzi ngizowuthola umsebenzi. No, akulona iqiniso lelo. Imisebenzi ayifani and imisebenzi inzima ukuthi itholakale. So-ke while usekhona emsebenzini, uma ubona ukuthi kunama-challenges obhekene nawo, usekhona emsebenzini, ungasondela sikwazi ukukusiza noma ungakhulumisana nathi, ungasi-WhatsApp-a noma ungasifonela. Sizokwazi ukukusiza kwa-Dr. Gumgum. Ngikhona ukuthi nginisize la emhlabeni. Ngiyabonga kakhulu.